sigqoke izikipa ezinekhanda likapresident oqala nekhanda likapresident wesibili kodwa kusanande la kune-resistance khona kube sengathithi bekuyicala ukugqoka into enohlabisi. Why? Kusanala uthi mawusukuma uthi uyacula khona uziculela ukuthi uhlabisa umongameli uhlabisa umongameli bese kuba sengathi kuyicala. Lalelani, akuyona icala. Political parties sing about their presidents and popularize their presidents by making the picture of the president known throughout, by singing about the president. And there is nobody else in the IFP that we sing about. We sing only about the president. That is the culture of the IFP. We IFP are stolen ngomunye umuntu. Sicula ngomongameli kuphela. Right now, sinomongameli ababili. Kusho ukuthi abantu sinelungelo lokucula ngabo, umntwana waphinda ngene, uVF Tabisa. Full stop. Manje-ke comrade ngisho izinto ngoba I know in some quarters kuyeke sengathithi nje hayi kuze kubizwane nangezinto esingazazi. Hayi kusho ukuthi wena ulandela uba cha uyinkathi ulandela uhlabisi. Akekho umuntu omlandelayo. Makuyinkathi makunento elandelayo, you are in the wrong party, go to that thing. Makunenye nje into ngoba sinomongameli yedwa. Uyena-ke le ngwethulayo. Ngizocela-ke sonke-ke bo comrade siphakame-ke sizothatha ama-marching orders.